Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, kule video yanamuhla ngifisa sikhulume ngokuthi kungani uFloyd Shivambe zondwa kangaka. Yilabantu abazibiza ngamalunga weMK kube kungani nje zondo kangaka kunezinkulumo ezingaka around uFloyd. Futhi ngeke ngiyazi umuntu olandela le channel akuyena umuntu ovilapha ukucabanga ngoba ngizokulethela ama video ahlukene wena funeka uconnect amadoda. Ngizokutshela mina ngibona kanjani kungani ngithi lezi izathu ezenza ukuthi uFloyd azondwe. Wena ke uzoza nawe nokwakho uma unokunye okuhlukile kunokho engikushoyo kuveze phela sixoxe kahle. Ngiyacela ke singathukani. Asixoxe kahle sibonisane njengabantu abakhulile. Nje uma ngisho nje ukuthi olandela le channel akayena umuntu ovilapha ukucabanga ngoba angeke sikufide yonke into. Funa sikubeke esigabeni la ufuneka nawe usenze khona umqondo wakho. Umuntu ungaboni nje ngathi sibuye sikubonise hayi ngalesi sizathu sisho kanje. Ngifisa ke ukuthi ngingene kule video namuhla. Ngizohlanganisa ama video ahlukene nje kodwa azosipha impendulo eyodwa. Emavikini adlule sireporte udaba lokomunye ubaba bathi uPhumlani Mfeka owaye resign kumkhonto wesizwe party. Nami bengingamaziki kodwa owayithi umele uhlangothi lamakhosi. Wayese esabisa ngokuthi bangamlandeli ngalutho ngoba uma bengase bemlandele uyobiza ipress conference lapho eyokhishwa khona amahlazo ohlakaza umkhonto ungabi khona. Sakulalela nalokho sadlula kokho. Kodwa namhlanje ngidibane nenye video eyenze ngabona ukuthi hayi uFloyd impi elwa naye uma kungase kwenzeke lento yayishiwo ilo wayikhansela oyikhansela lase Northwest wathi uThabiso ngisazi isibongo sakhe ukuthi kunabantu abavela kwezinye izinhlangano abancenca abantu abangamalungu omkhonto wesizwe party ukuthi abawuvukela umkhonto bebathembisa imali. Sengingavuma manje ukuthi impela kunabantu abainvestile odabeni lokuthi kuliwe noFloyd. Sengingavuma manje ukuthi kunabantu abakhokhelwe ukuze balwisane nodaba lika Floyd. Ngiyacela ke singene nje kwivideo yokuqala ngaphambi ngithi subscribe asike singene la kwivideo yokuqala angizukudlala ivideo ngizoyirecorda le part ngicela uzwe la. Kwaqala kwanezinto ezenzakalayo ezidala ukuthi i-constituency engirepresenta ayiqala ibuza imibuzo. For example kwamenyezelwa i-constitution yaseHoover i-MK abanento ekuthiwa iHoover yamamezela i-constitution but leyo constitution at the time yayingasho lutho ngamakhosi. Based on what uNxamalala had presented to Amakhosi. What he had said was not contained in the constitution. And then attempts were made to engage with leadership now president with regard to that. So kwaba na into yokuthi those amendments will be made and then at the next Hoover that amended constitution would then be adopted. Okay. So kwaba na understand emakhosini. So sahamba isikhathi nako sekusondela ke ziningi eziyizinto engeke ngikwazi ukungena kuzona. So ngizokha nje phezulu. Then kwafika umhla 15. Uyamuzwa kubaba lothi la kwaqala khona inkinga after umhla ka29 May kwase kuba khona iconstitution yomkhonto wesizwe party. Leyo constitution yayisingasawa recognize amakhosi ngokusho kwakhe. Asicaphuneke umama uBusisiwe Mkhwebane quote constitution siza ukuthi ithini constitution yomkhonto wesizwe party i-hierarchy nje yomkhonto wesizwe party ihamba kanjani. So ofanele nikwenzeke nikwazi ukuthi umkhonto wesizwe uDeputy Convener ukhulumile. Sino president oyi number 1. Sina royal houses amakhosi like kings and queens. Sine council of traditional and religious leaders by number 3 nabanje we hierarchy umkhonto wesizwe. And then bese khani sizoba nama national officials, the ones we call high command, laba abayi9 manje kube president, deputy president. Manje mawulalela uadvocate Busisiwe Mkhwebane efunda iconstitution ethi i-hierarchy ye constitution kukhona upresident kube khona amakhosi
kube khona laba ama-religious leaders abezenkolo bese kuyina kuzongena deputy president kuzongena-ke i-national high command. Uma kuvela umuntu ethi amakhosi kule constitution awekho usuke lowo muntu esho ukuthini? Ngifuna nje angisho mina ukuthi ubaba lo unamanga ngeke ngisho njalo kodwa ngifuna wena kube nguwe ozothatha leso sinqumo ngoba uzobe usuzwile okokuqala lo kodwa manje uzokhipha okuyiyona into eyenza ukuthi ayeke umkhonto wesizwe phakathi ngoba lo kade kusho ukusewucasha ngesithupha ngicela uzwe la umbuzo ngesingami lapha ka MK party izinto zonakale kakhulu mzukwana upresident eshintsha inkulumo yakhe ayenza isikhankasa ethi angeke kusuka abantu kwezinye inhlangano bafike bese bethatha ikhundla bezo occupy ama positions ngala. Yes. So akayisho ngokanye leyo nto. Now uma sekufika isikhathi sokuthi MK ifanele iqoka abantu and then bese ngena abantu abavela kwezinye inhlangano iyaqala siyasishaya ngoba ama constituents ayabuza ukuthi hawu kwenzakalani manje angani uzuma wathi manje sekwenzakalani uphendula uthini ke wena ngoba mina I'm the one who said amakhosi angithi awaseke iMK. Yeah. So sengithini mina ngiphendula ngithini kulo mbuzo ukuthi nakho asiboni lutho into yamakhosi le council yamakhosi iphi yathula manje busy kuthathwa inqumo ayidluli kuthina lezi inqumo kodwa kulindele kuba siyiseke. And then la ephinde yalimala khona kakhulu ukuthi uthatha abantu abebengekho lento iqala abazi ukuthi ukuze iMK ifinyelele la ifinyelele khona ngabantu ababengaziwa ngoba umuntu obeyaziwa uPresident Zuma. Yeah. The rest nje abantu ababengaziwa ikwenze kanjani umuntu ongakwazi lokho uzoba nenkinga ukuthi mase kufanele ayithathe lento ayise phambili lezi impande neyinsika kuyizona ezenze lento yafinyelela ikhona akazazi. Yeah. Yena uzofuna ukwenza ngenye indlela ezolimaza lezi impande neyinsika. Kuphinde kuede ukuthi abantu abalandile abantu thina ngenkathi simeseka kusukela ngekhathi ezindala abantu laba bona abasebephendukile bezwana nabelungu bethi yena aphuma emandleni bethi yena akaboshwe kuyinto eyayihlukumeza thina abantu ukuthi yena ngenkathi seboshiwe ababethi yena is getting what he deserves. Bekusho thina siseka yena ngaleso sikhathi Nimlwela ngaleso sikhathi manje sekulindeleke ukuthi thina siphathwe isame person siphathwe same people. Yeah. Hayi mina angiyona into okudlala nje mina nje ngumveka nje angiyona into okudlala angiyona ngempela futhi naye nje upresident uyakwazi lokho. Yeah. Akakwazi ukungitshela leyo nto ukuthi fanele ngikhothamele umuntu owayithokoza ejabule igiya yena eboshwe ejabule yena uthi aphuma emandleni ehlangene nabelungu abayingozi okuyibona abantu ababanikazi be-means of production. Sonke lesi sikhathi lo mnumzana bengakuboni lokho then iMKC winning then he was misled ebese kulindelele kuthina abantu abakhaliphile sikumukele lokuthi ya eletha siye phambili can't ngekwazi. Cha useyishilo-ke inkinga yakho baba lo ukuthi yena wahanjiswa ukuthi kwasuka abantu ababesuka kwabanye ama-political parties bafike banikwe ikhundla iyona nje into yamhambisa ku-MK futhi okumcasula kakhulu ukuthi ngesikhathi uNqamalala evukelwa amacala kuyakhumula nje njenge-July unrest ibona babemeseka labantu babengamseki manje mase befika labo bantu labo ebese yena futhi uNqamalala angazi mina ukuthi kuza kanjani ukuthi labantu bona uNqamalala bese kuthukuthela abanye abantu kwedlula yena owoniwe angazi ke kodwa ngeke ngisho lutho ngalokho kodwa bengisazama ukuveza nje ukuthi inkinga enkulu nje eyenza ukuthi uFloyd azonde ukuthi usuka ku-EFF wafike wathola isikhundla nansi into ebaphatha ka ngizocapha namanje uJacob Zuma la azokhuluma khona ngoFloyd ngicela uzwe la. Point I wanted to make is that the interpretation of the comrade who's sitting here that I'm standing next to, this one, you don't know
They're politicians and politicians. This comrade I've known from when he was very young in the ANC Youth League. That's when I picked him up that he is a real politician. His politics, which I defy as scientific politics. This young man. He's a young man to me. Don't worry that he's big than me. Honest politician. Honest. Clear political. He takes decisions at the right time for good reasons. Ngicabanga isona sizathu lesi esenza ukuthi Jacob Zuma amthembe uFloyd ngoba ngendlela amchaza ngala uthi umthatha njengomuntu understand ipolitiki, uscientist la kwepolitiki. So uma ucabanga uba nomunye khona ku-MK onalo lwazi uFloyd anayo uJacob Zuma bengam appoint. Ngicabanga ukuthi ke kunenhloso enkulu afuna ukuthi uJacob Zuma ifezeke. Wayesebona umuntu ongakwazi ukuthi adrive lenqola akwenzeke lenhloso anayo uFloyd. Yingakho amthembile. Yingakho yena emthembile wayesem appoint. Noma ke ubeyithatheni kwakhe sosinqumo futhi ngiyacabanga njengomuntu omdala one experience kemkhakheni wezepolitiki sosingekho isidingo sokuthi abize labathi hayi manje sengicasho sengithatha uFloyd ngimfaka kule position ngoba kungokuthi cha angikholwa ukuthi lesi sidingo sakho sasenzeka. Kodwa manje sengizofaka ivideo yesibili le enza ukuthi ngithi uma kungase kuthiwa kunabantu aba finance ukuthi akube nezimpi ezilwa noFloyd ukuthi abantu ababehave kanje ngingavuma mina ingenxa le video engizoyifaka manje ngicela uzwe la. And let me tell you right now, they are the threat. Forget Julius Malema, forget everything else. Forget the destructive and useless and socialist ANC. MK will destroy us all. They will destroy our economy overnight. And they've got in there some competent enemies of ours. Floyd Shivambu. He knows what he's doing and he's pulling it together. And Jacob Zuma, everybody thinks, oh, he's an old man, he's going to die at some point. Have you seen him run up a stage and jump onto the podium? He's in terrifyingly good shape. And he is going to last a lot longer than any of us want. Uthi Ropesof khohlwani EFF nikhohlwe iANC kodwa iMK izos destroy inabantu abacapable abacompetent. Uthi uFloyd Shivambu uyisitha sethu uyayazi into ayenzayo, he's pulling it together. So manje bonke labantu abavelayo benzo live ku TikTok bayayidestroy iMK. But mawucabanga umuntu oyimillionaire noma uyibillionaire angimazi kodwa unayo imali uRopesof ukhathazeke ngoFloyd. Into emkhathaze kuFloyd ukuthi he's pulling iMK together. Akakhathazekile ngokunye. And uthi uJacob Zuma lo ningambuki nithi mdala. Uke wambona mayise stage. uJacob Zuma umbheka uyasho ukuthi is in good shape. Uyaphila. Lento ukuthi sithi hayi mdala uthi baba mbhekisise kahle uyaphila lo muntu akakhomisa ukuthi khona ubuhlungu khona uyaphila emzimbeni futhi uzophila isikhathi ukwedlula thina isikhathi esisicabangayo ngoba uyambona ukuthi uyawunakekela umzimba wakhe uyaphila. Ingakho ngithi uma kungase kuthiwa kukhona abantu abanikezwe imali ukuze benze lento abazenzayo bavukela uFloyd ukuze kungabi nakuthula kuMK sengingavuma ngoba uma besho kanje uyazi ukuthi uFloyd uyi-threat kubo ngoba he's pulling it together. Into enza ukuthi abe yi-threat kakhulu, he's pulling MK together. Le MK eyi-threat okwaziwayo ukuthi uma engase ihlangana ibe into eyodwa ekuzoba nenkinga. Abantu be-MK ngokungakwazi ukubuka izinto hayi ya uneshwa umsholozi yazi uneshwa. Abantu aba-right laba bangama ground forces nama members omkhonto wesizwe amanye afollow ama-channel ukwehlukahlukana naleyami bayayifuna leyami bayafollowa. Ngiyabona mabe comment bayamthanda uFloyd bese laba ngathi banamagama
bafuna ukudicilela igama lika Floyd ngoba umuntu unama followers uyakwazi ukwenza live ufuna ukudicilela igama lika Floyd ngesikhathi enza njalo bayajabula laba ngoba iworry yabo ukuthi uFloyd he's pulling together iMK once iMK can be pulled together ibe ile organization strong ngendlela abayibona ngayo nabo nendlela naye ngoba bayambona uyisa kiphi direction manje ingakho kuliwa naye manje akuliwa ngephutha no Floyd kuliwa no Floyd ngoba wenza umsebenzi omkhulu angifisi ke ukuphawula izinto eziningi ngifisa nje ukuthi ngigcine la uthelwe yababa loya uFloyd ngesikhathi bese babe kuleza inhlangano babe khokhelwa ngabelungu ukuze kuliwe nomsholozi kodwa namhlanje sekukhona abantu engingavuma mina ngingavuma ubona ukubehavior kwabo ukuthi noma kuthiwa uyayithanda ipolitical party yakho awukaze wayinekela amahlaza ayo ku social media hayi ngeke uze ukwenza ngiyacela ukuze ukuphawula kakho subscribe ku channel like ivideo comment ushare ulike